Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Emva kwemathizetiza sosuku inikelwa isolo namhlanje ke ekseni ibamba bukhosi lakwaButhelezi okungumlomo ke wesilo samabandla wonke okhethweyo njengamanje ukuthi ke uyena ozokhuluma ke izindaba zasendlunkulu kanye ke kwabezindaba usekhipheka incwadi lapho ke khona eqinisekisa ukuthi ke izindaba ke zifikile nakubona ukuthi ke kune video esabaleleke ezigudene ke zokuxhumana lapho kongangeswe lakhe ebekade ke njeke lapha ke ekhuluma ke nokaMdolomba. Kule ncwadi ke siphumile sekuvela ukuthi ke kuthunywe ke ithimba ukuba ke liphikeleleke lapha enkosini yamaNazaretha ukuyoshweleza ke khona isilo sithumeke laba ukuthi mabahambe ke beyoshweleza bephuma ngaphansi kobukhosi basendlunkulu beyoshweleza enkosini ke yamaNazaretha unyazi lwesulu kanye nasesizweni sonke samaNazaretha wonkana njengoba ke lokhu kungahlalanga kahle kulesi sizwe samaNazaretha emva kokuthi kufela ukuthi ke uShembe isilima nje nokuyinkulumo ekhishwe ke isilo ngomlomo waso ngalesikhathi ke sikhuluma ke nokaMdolomba lapho besizama ukumbuyisela khona ke endleleni isilo ke sibe sesithumela ke laba ke ngomlomo ke njeke lapha ke webamba bukhosi ke lakwaButhelezi ukuba ke mabahambe baye ke lapha enkosini yamaNazaretha beyodlulisa ke ukushweleza ke khona bephinde ke futhi ke becela uxolo nasesizweni sonke samaNazaretha ngokusho ke komlomo ke lapha kongathethi imanga noma ngokusho kwalowo okhulumela ke isilo umntakaButhelezi ufinde waveza ke waphinde wacela isizwe sonke ukuba ke mabakhiphe ke ama-video wonke asenkundleni ke zokuxhumana wabeke secela ukuthi kuyacela nalabo abasacabanga ukuthi ke bawafake bangabeke besawafaka njengoba ke betheke lokhu kulihlazo esisweni batheke funa ukukhunjula ukuthi ke umuntu nomuntu nehlazo lakhe ngakho ke umuntu nomuntu futhi uyalifihla ihlazo lakhe uphinde futhi umuntu alifihla ihlazo lomuntu wakubo kuzokhumbuleka phela ukuthi ke ngesintu uma kushonilanga izibi zasendlini ziyashanelwa zibuyiswe emva kwesivalo lokho kusho ukuthi ke okuyizinkinga zala ekhaya zikhulunywa lapha ekhaya egcekeni iphelele futhi khona lapha egcekeni makushonilanga kuthi kusekuseni ibisikhumelene umlotha ilokho kokushiwo ke ibamba bukhosi lakwaButhelezi ongumkhulumeli ke wesilo ukuthi ke bonke ke inkosi yamabasacabanga ukuphinde ke besabalalise mayilwe ke ngamagabade kodwa ke khona konke futhi abakushiloyo ilokho kokuthi ke bayacela ukuba isizwe sonke masibuye kubambiswane kubanjwane ke ngezandla sibuye ke futhi kubuye ke isithunzi sobukhosi ke bakithi lokho ke babesebecela ngokuthi ke bathi ke bayokhuleka bayoshweleza enkosini ke yamaNazaretha bephinde futhi becela uxolo nasesizweni sonke okuyisizwe ke samaNazaretha mayelana ke nevideo sabalaleke ezikudleni ke zokuxhumana esabalaliswe kwaMdolomba myeni lapho ke bekade veza khona ke izinkulumo zasendlunkulu bekhuluma nje ke lapha ke nesoka lakhe ebelikade ke limfaka ke emgqini bebo bathathu nodadewabo kumntana nenkosi udadewabo nje wasendlunkulu bekade ke khona kubuyiswa kwaMdolomba. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.